Ake ngithathe nayo i-comment ekabani Pretoria G's something like that. Ake nginixoxele i-background yokuthi ngiyithathe le comment ngiyithathe kwe-video uphakela umthakathi enebutho leyinsizwa ekhuluma phezu kwaso. Uthi uphakela umthakathi yena ungahleki la usho komunye ubhuti uthi ungahleki la mina ngizokushaya manje mina ngikushaya phambi kwephoyisa libuka lihalela ukungibopha libe lingeke lingibophe lazi nalo ukuthi ngeke lingibophe. Abantu bayahleka ke bahleka lokho ibinjalo ke video bese thu angazi nomsisi noma ubhuti uthi Satan is powerful in Zulu people. Uqinisile yabo le comment yakho le you got it lento eyishoyo is very profound. uSatan is very powerful upon Zulu people. It's so sad because omunye umuntu uzothi ufisa ngaba siyikhulumi leyo nto ngokuthi nathi singamaZulu ufisa ngabe asiyikhuluma ubona ngathi si-expose amaZulu noma ubona ngathi kunalomqondo ukuthi isizwe sakho kumele uzivikele kumele kube nezinto ngisho oyibonayo eyi-wrong uyigubozele ngoba ufihla isizwe sakho ubalekela ukuhlekisa ngesizwe sakho kanti anginjalo kusuke kungekhona ukuhlekisa kodwa kusuke ku-expose lento e-wrong ibonakala ibe sobala so that abanye abantu bephunyuke kuyona be-withdraw kuyona be-unsubscribe kuleyo mentality kusuke kuyibeka obala ibe-expose so that people will find a way to come out from that mentality. So le nto nje ekade ngixaka nginevideo ngenza leyo nto ngithi mina amaphoyisa azenza wona inhlekisa nokuthi angahlonipheki. Uphakela umthakathi mayihamba eshaya abantu ebhaxa abantu nangemvubu iphoyisa limlandela ngemuva liseduzane kwakhe aliboni into e-wrong lapho. Azenza wona be-useless amaphoyisa asemzansi. Awuboni u-on duty ugqoke i-uniform ye-state u-on duty kodwa awubophi ngoba ngokomthetho nowawufungela uma uyiphoyisa kumele mawagqoka i-uniform nje mawagqoka i-uniform nje yakho u-on duty wazi ukuthi nanoma yiphi into e-wrong eyi-crime uyabopha kodwa lawa wakithi akhona ukuhamba nomuntu ebhaqe ashaya abantu ngempama bhaqa abantu phambi kwawo awambophi. Ngaze ngathi kuleya video ngiyafisa nje ukube bekushawa mina ngoba phela mina vele ngabe njengamanje uqiqi inkantolo ngoba kwesinye isikhathi ushaya nje labantu abangayithathi nabo serious abangazi uma ushayiwe la eMzansi you must do the right thing ukuya epolice station uyovula icase uvulele lo muntu okushayile. So now mayethi mina ngivumelana naso 100% uSathane ohlasele ezweni sakithi samaZulu ngedeception abekho abantu abadisiveka kalula ukudlula amaZulu kule country abekho abadisiveka why futhi leyo nto yenzeka ibe very possible ibe very easy kwaZulu la manye ama-culture onke ala eMzansi awekho kakhulu deep kuma-cultures awo la kwaZulu makungena i-deception ingena through ama-channels cultural so that ibelieveke kalula ngoba abantu bakhona bathanda kakhulu
isiko labo, iculture yabo. Bese ngena kalula ke nento esuyinkohlo, uthola ukuthi lento yokuthi phakama Zulu ayihlome kube ukuthi kuvuswa amaZulu, ngisho evuswa entweni wrong la khona umuntu eqalela izinto zakhe izobenefita yena, ezenzela amadili akhe, ecabangele into ekumele isethi agenda ethile, kodwa bese sebenzisa isupport yeZulu Nation. Nganginitshela ngisho nangongizwe emchunu ngithi niyambona ukwazi ukusukela lo muntu ama-homosexuals, ukhona ukusukela bahlonishwa, akhona ukusukela anything, aqala izinto zakhe. Mase kuyi-comeback lawo bantu labo sebemela amalungelo abo, uzobe senza ngathi ku-attackwa uZulu noma ku-attackwa amaZulu, engasacacisa ukuthi uyena oyiqalela izinto zakhe, engaxoxanga namuntu eqalela ngeinzondo zakhe nangengqondo yakhe nangopolitiki yakhe. Sometimes kuningi okwenza kumaZulu, bese kurecruitwa amaZulu, bese amaZulu ecabanga ukuthi leyo nto i-more in line neZulu Nation, izobenefit iZulu Nation, kanti iyona ndlela abacapture ngayo nabarecruitwa ngayo emqondweni ongasile, omunye ongeke uphumelele. Ngisho nalokubulala obukhulu, uchitha kwegazi kunormal eKZN, futhi akekho angazi noma bazi ukuthi iculture yakhona nakho noma kuwumnsizwa bakhona, ngoba ngeke ubabone nje manje besukumela leyo nto leyo head to head naleyo nto okubulalana, kokudubulana kwabantu, umkabi yayo yonke lezi zinto ezenzeka eKZN naseGoli la ekuhlala khona amaZulu. Ngeke beze beyisukumele bethi nje hayi enough is enough lento ukuthi sibulalane sodwa. Abayiboni bona kuyingezinye zezinto ezobusathane kwaZulu, okwazi ukuthi umuntu eqotha ikhaya lonke bebulalana emahostela. Abantu abaningi nje eKZN ngiyakutshela, mangathiwa senza ama-statistics kungavela ukuthi abantu abaningi basifazane bafelwe ngama-boyfriend, bafelwe o-baby dad, bafelwe abakhwenyana babo ngenxa yesibhamu eKZN, ngenxa yokudubulana. Ngavela futhi ama-statistics asho ukukhula kwey'ngane engenabo obaba eKZN. Vele mangathiwa sibamba i-statistics, ziningi iy'ngane ey'ngenababa eKZN ababulawa ngesibhamu. Bakhona futhi njengamanje osisi aba-stranded, wona amaZulu lawa athi culture ungamthatha umuntu onengane, aphakamisa ukuthi ungamthatha umuntu onengane, ungabolakha ikhali kababa, ungabogana umuntu onengane. Uthola ukuthi usisi osisi somewhere aba-stranded, abazalela indoda, asebesele ney'ngane, sebengo-baby mama, ubaba wakhona noma ubaba wey'ngane ongasekho wadutshulwa yiwo lamaZulu la. Bakhona osisi yabo nje manje bangibukele for sure bazobona le video. Baningi eKZN ubokubone la kuma video osisi abancane, thola ukuthi usemncane noma umakoti usemncane, thola ukuthi indoda yakhe sebeyidubulile, usele nengane, lo muntu uyi-single mother, futhi ukuqhubeka nempilo useyoba ubaby mama, useyoba uye lo muntu lo kuthi unengane akangathathu. So eKZN ke umqondo wonke ngisho obhedayo uba ihlaya kurecruitwane kona esho la amahlazo esilo. Uyitrend eKZN, itrend enkulu ayikakapheli manje yaqhubeka eKZN. Ngiyavumelana nalo Oten, uSathane is more powerful kumaZulu. Ukhuluma iqiniso. Laba bantu ngisho kwibhizinisi, ayikho ibhizinisi elula eKZN, onke amabhizinisi akhona angakulidela ekutheni ufe. iKZN ke leyo
izinto eziningi normal nabantu abayizikhondla khondla benza ababulala abantu abenza kubo kuthiwa inkunzi babizwa ngeinkunzi kuthiwa babizwa ngayo yonke amagama okusho ukuthi bakhulu abantu. Kodwa niyasiphoxa bafethu, siyisizwe samaZulu, niyasiphoxa. Angazi futhi manje ukuthi uZulu ubhekene nani ngoba yonke nje into yakhona njengamanje bonke abantu abakwi-spotlight abakwi-limelight basiphoxa left, right and center. Ozubuka ukuthi ezinye izizwe egcine zazi amaZulu njengabantu abangafundile, ababalekela izikole, abacabanga impi nje, abacabanga inhlamba nje. Yizi izinto ezinjengalezi uthola ukuthi futhi bangixaka, uyabona abantu abasuke ngempela beshoda ngolwazi, bathanda ukwazi ukuthi bayazi, bafune ukuvela. Njengoba ubona nje ngisho very recently ngisho igenge yakithi le yamaZulu yamaZulu izinsizwa zamaZulu amabhinci, umuntu ufuna ukuvela yonke indawo, ufuna ukuba yonke indawo, akafuni ngisho ukwazi la khona kungeyona into yakhe, akafuni ngisho ukwazi ukuthi cha la akuyona into yami, naku umkhakha wami lana ke mawukhuluma ngalomkhakha ngiyawazi, loyana ngisadinga ama-advice kubantu abaziyo, bavele befuna ukwenza ukuthi bayazi. Uthola umuntu usekhuluma izinto ezingekho, omunye agagule ngisho imali high inamba enkulu, uthola ukuthi ukhuluma into evele i-expose i-level yengqondo yakho ukuthi kusho ukuthi aka-understand ngisho i-country rate ukuthi operate kanjani, aka-understand ngisho ama-systems esinawo as a count ukuthi nama-department iminyango ukuthi isebenza kanjani, aka-understand lutho. Bafowethu niyasiphoxa madoda amaZulu amanye ngayo wonke, niyasiphoxa la enkundleni ku-TikTok kugcine kuvela kanti amaZulu anjani. Nanje lo ngikhuluma ngevideo ade uphakela umthakathi eshaya abantu echoma ngokuthi uye ethi mina ngizokushaya, mina umuntu ngimshaya phambi kwephoyisa, nephoyisa lingeke lenze lutho, liyazi nalo lihalela ukungibopha kodwa lazi ukuthi ngeke likwazi ukungibopha. Uthi lona uqinisile uphayela umthakathi iphoyisa noma lifisa ukukubopha ngeke likubophe kungekho ovule icala elivuliwe. Umsangano muni nje lo, umsangano muni nje lo. Usho ukuthi wena usho ukuthi wena mangathiwa kumele kube ukuthi ngisho umuntu edutshuliwe phambi kwephoyisa, iphoyisa kumele lingenzi lutho ngoba lilinde umuntu ozovula icala. Ngisho iphoyisa ngathi lihambela lithole nangu umuntu rape intombazane emotweni, kumele lingenzi lutho, nayo intombazane iyakhala ifuna ukuvula umnyango umuntu eyirape, usho ukuthi iphoyisa kumele liyekele ngoba akekho ovula icala. Is that your logic? Is that your logic? Kahleni madoda, ake ngikutshele ke ngomsebenzi we-security. Iphoyisa lingabizwa nge-police officer, nesotsha lingabizwa mhlampe ngesosha noma nge-army, kodwa bonke laba bantu bangama-security. Bonke labantu bangama-security. Iphoyisa sine-security nje okokuqala, umuntu lo mbiza nge-security. I-security liba ey'ndaweni liqaphe ey'ndaweni othola ukuthi i-private nekahulumeni futhi, those properties nabantu liqapha abantu, uthola ukuthi uliqasha, liyaqashwa kube as a private outsource, liqashwe i-security. Ingakho kunikwa abantu amathenda ama-security, umuntu ethola ithenda ama-security bese lethela leyo company noma ugovernment i-security ekhokhelwe. Kune-security lisuke liqaphe, i-security lisuke liqaphe la elibekwe khona, lisuke liqaphe lapho elibekwe khona, nanoma yini eyenzakayo la elibekwe khona liyiqaphile leyo ndawo.
Bese kuba khona okwesibili amaphoyisa. Amaphoyisa iwona esinikezwe wona i-security esiyinikwe uhulumeni wethu noma ubuholi bezwe lethu. Amaphoyisa i-security esiyinikwe uhulumeni wethu noma ubuholi bezwe lethu basinika amaphoyisa njengama-security ethu, njenge-security yethu as ama-citizen. As ama-citizens against any terrorism or against any crime eyenzeka amongst ama-citizens kuma-societies sinikwe amaphoyisa. Ingakho ungeke ulibone i-security emzini wakho lizokugadela mahhala. Kodwa umsebenzi wephoyisa lelo ukuthi makukhona into eyenzakalayo li-on duty, libopha abantu. Makwenzeka icrime, iphoyisa noma ngathiwa yenzeka kuphi icrime linelungelo lokukubopha. Usho ukuthi wena ungavela uqhumisa isibhamu nje phambi kwephoyisa, uliqhumise phezulu noma emngcwabeni. Ngisho emngcwabeni qaphela nkunzi yami. Ma uthi nile type le ethanda ukuqhumisa ibhamu makufoshone inkabi noma kushone umuntu wena ade nidubula nabantu uqhumisa isibhamu nawe. Makukhona iphoyisa lapho li-on duty linelungelo lokukubopha. Maye ngekho on duty into azoyenza uzofonela ozakwabo aba-on duty uthi sengibona umuntu la eqhumisa isibhamu, uzani? Nizomsesha lesibhamu semthethweni. Mase ngekho emthethweni uyaboshwa njalo khona lapho. Ngisho ushaya umuntu yonke into eyicrime. Lalela ma ufuna uku-understand i-crime i-crime. Zonke izinto ezibizwa nge-crime ngaba ukushaya umuntu ngempama, it's a crime, it's an assault. Ukubhaxa abantu ngemvubu, ukwenza nanoma yini into eyaziwa. Le i-crime uyibona ngani ukuthi i-crime? Uyibona ngokuthi uyakwazi ukuyimela lapha emantshini. Kusho i-crime into enjalo ke. I-crime inanoma yiphi i-behavior noma isenzo esiphambene ne-constitution noma nomthetho noma nama-right abantu, abanye abantu. I-crime leyo. So ma uyenza phambi kwephoyisa, iphoyisa mali on duty vele ukuba on duty kanti ukuba ukwenzani? Ngoba ma uyiphoyisa once wagqoka i-uniform waba on duty usuyi-security nje le crime, umuntu olwa ne-crime obopha abantu mabenza i-crime nanoma ngathi ubabona kuphi. Phela sengididwe nayo lento leye incompetence yamaphoyisa ahlala ey'teshini one way akaphumeli ngaphandle akapatrol akenzi lutho. Senazi ukuthi nina iphoyisa kumele kube ukuthi umuntu ugijimele police station, aye police station mkhani kwaze kubugebengu noma i-crime esiyenzakalile. Anazi ukuthi i-crime amaphoyisa aqashelwe ukuthi abe yi-security yama-communities yama-society. Kumele ngabe ngisho ukupatrola yapatrola. Mayeza umuntu ekhala lapha agijima aye khona ayobopha, awadingi ukuthi uze kuvulwe igesi. Mayezwa kuqhuma isibhamu lapha agijima aye khona ayobopha, wadingi uze kube khona umuntu ocomplaina ukuthi khona umuntu oqhuma isibhamu ayobopha. Ukuba on duty kumaphoyisa kusho lokho. Ngayi le incompetence esenijwayele senazi ukuthi iphoyisa ukuhlala epolice station, umuntu kumele aboshwe noma icala kumele libophe iphoyisa makuvulwe icala epolice station. Umsangano lo. Bese kuba amasosha, sengiyaedela bese kuba amasosha. Amasosha awagadile lento kwi-level yamaphoyisa. Agade amasosha emngceleni asilwela asidefenda noma i-security yethu against amanye ama-country. Ayi-security yethu as a country against amanye ama-country. Mangathiwa nje khona i-country efuna ukuhlasela, ngeke ubone amaphoyisa seyolwa lapho. Amasosha agade lapho imngcele asilwela namanye ama-country makuthi ayahlasela noma khona izinto ezifuna ukungena, izimpi noma izitha ezifuna ukungena emzansi. Ilokho nje angazi ukuthi ungizokuchazela ngithini. So lento eyibhalela ukuthi ukusho ukuthi abantu bengenza nanoma yini phambi kwamaphoyisa as long as ingavuliwe icala kungashawana kwenziwe yini umsangano
and futhi kusho ukuthi nawe uma ungaqashwa eziphoyisa ungaphinde wenze lowo msangano ngoba uzobe unga-understand ukuthi ukuba iphoyisa kusho ukuthini. Nalaba ababuka ophayela umthatha beshaya abantu nje abawazi lento abayiqashelwayo, abayi-understand. Khona into engiyibona yenziwa abantu abasupport iqembu i-MKP. Into enhle-ke iyanconywa abafethu, into enhle iyanconywa. Kade ngibuka nje kuma-video amaningi mangithi ngiyabona abantu abangifollowayo now and then nabantu abakhomentayo kuma-video amangithi ngiyabuka ama-profile picture abo uyena umuntu egqoke irigala ye-MK uniform ye-MK. Ubone ukuthi abantu bakithi hayi baya ngokuyi-understanda manje inakho njani impilo noma uku-understanda lezi zinto zepolitiki, lezi zinto lezi esubscribe kuzona ukuthi umuntu uwumuntu nje before ipolitiki, umuntu uwumuntu before i-religion. Ziningi izinto ezingahlanganisa nesingazenza ndawonye nesingacommon kuzona. Ingekho ipolitiki, ingekho i-religion. So abantu baya ngokuyi-understanda ke leyo nto. Futhi I do encourage ukuthi nabangayi-understandi bayi-understand, bayifunde lento le, bayifunde. Leyo nto iyonciphisa inzondo engenasidingo, inciphisa ukwethukana njengoba abantu bethanda nje ukuthukana la enkundleni zokuxhumana. Ivale zonke lezo zinto kube ukuthi mas interacta la enkundleni zokuxhumana kungagcine nje ngempela sigcine siyithuke sekukhona izinto esisizana kuzo. Njengoba nje abantu bakithi sonke sinezinto eziyisidingo ey'mpilweni zethu. Abanye bafuna imisebenzi, abanye bakwibhizinisi, abanye bafuna iy'kole zokufunda, amakhozi okufunda, abanye badinga uku-advise ey'ntweni ey'thile, abanye badinga ukusizwa ey'ntweni ey'phathelene ne-health yakhe. Ziningi izinto esingasizana ngazo singabantu. Njengoba ukhona la ukhona, khona ongangisiza ngakho, nami futhi uthola ukuthi kukhona engingasiza ngakho. Abantu bakhandelwe ukuthi basizane. Otherwise ngabe umuntu uphila eyi-one emhlabeni kwiplanethi yakhe noma kwiprovince yakhe, kodwa for the fact ukuthi siphila singabantu siyadingana, sithi isiZulu izandla ziyagezana. So lezi zinto lezi ey'njengepolitiki zikwazi ukuma phakathi kwabantu, abantu kade bezwana, abantu begcine bengasafunani. Uthola ukuthi nokuhlangana kwabo babengahlanganiswanga ngisho nayo leyo politiki, babehlanganiswe ezinye izinto, kodwa the moment sebazana ukuthi bathanda amaqembu ahlukene bese uthola ukuthi sekuyiyona nto-ke esizobahlukanisa le. Uthola ukuthi abanye bazohlukaniswa i-religion. Uthola ukuthi kumele lento kumele ngabe bayi-understande from the start ukuthi kunezinto ekumele ngoba behlangene bekwazi ukuhlangana. Kunezinto empilweni ngokwemvelo othola ukuthi ibahlanganisile, and futhi kumele kugcine befeze izinto ey'thile, basizakale bobabili noma kusizakala oyedwa entweni ethile. Uthola ukuthi lonke lolo hlelo uthola ukuthi livele lifiphazeke ngenxa yokuthi sekusuke kwangena enye i-agenda obekungeyona i-agenda enihlanganisile. Khona abantu othola ukuthi la ko-social media nasemphakathini wangakini nasemsebenzini nakuphi, uthola ukuthi khona izinto ezinikhonektayo. Lezi zinto ngoba ziniconnecta zinganenza nibe nomqondo othile ongagcina unilidele kwi-success, noma zingenza ukuthi oyedwa arescue omunye noma bewusizo olukhulu komunye in growth, in anything. Uthola ukuthi it can amount to success. Kodwa uthola ukuthi ngalezi zinto lezi esengiyibalile zinamandla lezi zinto uma ukuthi u-ignorant, ukuhlakaza ngisho i-relationship yakho. Lezi njengepolitiki uthola ukuthi noma i-religion, uthola ukuthi umuntu
Bengimele nje si-understand ukuthi uXulu ngithi ngiyamthanda uXulu, ngiyakuthanda iy'nkulumo zakhe, ngiyakheka ngalo mfolo. Ngiyazi kodwa ngi-aware ukuthi amaqembu ethu esiwathandayo ahlukene. Lapho usu-matured. Once you are very matured, once understand kuleyo dimension. Noma understand ukuthi uXulu ngiyamthanda and kodwa lo mfolo into engine-shorter samsani kuyena mina naye inkolo. Ngibuka yabo uma usuyibambe lapho usuke usuyibambe la ngempela kumele ngabe sonke siyibambe khona. Mangathiwa futhi sonke siyibambe lapho, ngiyakutshela kungancipha izinto eziningi ejwayele ukuba khona ukubonakala kubantu abamnyama beze bebulalana abanye, bethukana abanye, bezondana, behubhana abanye singekho isidingo. Uthi uyabuka ucala isi-personal ngempela lento le, kodwa is because of i-politics, is because of i-religion. So singabantu abamnyama, ama-communities abantu abamnyama, siyifunde nje leyo nto ukuthi okay, ake ngirelate nalo mfolo, siyibeke eceleni i-politics, ake ngirelate nalo mfo, siyibeke eceleni i-religion. Masingenza kanjalo kuzobona maningi ama-relationship azokhandeka, uthola ukuthi siphumelele sisizane ey'ntweni ey'ningi. Siyabona kade ngibuka ngisho omunye umfo uSonta kaShembe, kade ngenza ividiyo yakaShembe ngikhuluma. Lo muntu uyifollower yami enkulu, ugcine engiphendula ethi mina ngikhonza kaShembe bla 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 bla, kodwa ngihambisana nalento oyishoyo. Wayisho nje kahle, uyi-top fan yami, ayikho ividiyo engeke ngimbone engakhomenti kuyona engincoma. So nga-understand ukuthi this guy is very matured. Uya-understand ukuthi kulokhu we are not on the same page, but kwezinye izinto si-on the same page. Kufuneka lokho.